Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 2, Mackenzie 1. I'm joined by Mbogoto. Mwanyana wa frontali. Yeah. Mbogoto. Yes. Ishistibo. Kunento enhlukumezayo ntwana. Yini mama? Ama player wethu abayehlisa ilanga Sithibo. Because sogcina sigcwalele ngama red card. Yeah. Noma baba provoke abazama ukuzibamba. Yeah. Because sogcina sidlalela isicwalela ama red card. So dlala kanjani Sithibo? So igembe imnandi Sithibo badlalile uTito. Umnandi uTito. Ngiyamvuma Sithibo noma khopho usebenzile into engikhala ngayo umfukeni ngidinga ispace sakhe esivulekile Sithibo akekho umuntu azovala ispace saka mfukeni sakucela boy buye groundini uzozenzela into udume ngayo so ne message from uGeorge Matlow siyeza George Matlow ungawari George Matlow sisendleleni kuMatlow angawari ngimzwa khuluma angawari uMatlow ngimzwa khuluma manje akekho kule cup esikuya sicompete nabo ngisho angeke sikhulume ngaye kakhulu yena akalinde kuye siyeza sizomphendula lento ayiqalile ngeke ayimele Hliziyo yami ibhlungu isandazi ngathi singadlala nayo kusasa Saturday sidlale neChiefs siqede ngabo ayingihlaleli ukuthi mina Saturday ngodlala neChiefs ngingadlala neSundowns ngihlabile kuMTN ngibuye ngodlala nayo futhi bengifuna iChiefs February usekudeni Sithibo sifuna manje Ivan Khoza sicela sivulela ama company la sosebenza thina ama member we Pirates kuphela lesogqoka khona ama overall we Pirates asivulele namasonto sofaka ama join Orlando Pirates safara Sithibo emsebenzini siyazondwa emsebenzini siyaxoshwa safuna ngenxa ukuthi is5 iPirates yenza kahle Sithibo I'm happy as ngiyimbokodo Orlando Pirates ngiyohlezi ngiyimbokodo ngiyohlezi ngiOrlando Pirates igazi lami libovu Sithibo ngijalo love you ntanami thank you Saturday ciao